Ziqaphele izinto ozifaka emqondweni wakho njengoba sishilo umqondo wakho uhlezi usebenza ngaso sonke isikhathi uyacosha yonke into ekhona. Ngisho ngabe kuthiwa uyahambela estradini yikho kukhona amabhodi amaningi ku-advertise-wa mawuhambe ezitolo ubone imbali ethizeni kuyiyona ekulandayo uyihambela le kude ukuze uzongena la ngaphakathi ngoba umqondo wakho uhlezi usebenza 24 hours awuphumuli ngaphandle kokuthi wena uphumuze intentionally through meditation. Kuqapheleke lokho okufakayo kuwe ngoba ngesikhathi ufaka into unendaba nento i-universe kulethela moya lezo zinto ezifana nalezi zinto nendaba nazo. Uma wena unendaba nesiteleka ukuthi kwenzakalani around isiteleka zonke izinto ezovela zoba malungana naleso siteleka. Uma uzihlalele ekhaya lakho ucabanga ukuthi ngidinga ibhodi elithize fanele ngithole ikhampani ezongenzela ibranding uthi usascrolla nje ku Facebook vele uhlangane naleyo nto. Lokho akusho ukuthi ifoni ufundile umqondo wakho, lokho kusho ukuthi umqondo wakho ulande konke lokhu okucabangayo ngoba la thina sicabanga ukuthi akho lutho kukhona izinto ezihambisa imicabango yethu. Wena wabona imessage ethumelwa efonini uyithumela la usemsinga uyise egoli imessage ifike ngesikhathi ngendlela imessage ihamba ngayo ifike kwifoni esegoli umuntu ayithola imessage kanjalo nemicabango yakho nayo ihambisa lezo zinto ikulandele immediately. Mangabe wena uhlezi ucabanga imicabango emibi nezinto ezimbi zizokulandela. Uma ucabanga kahle i-universe izoresponda kanjalo nje. Sokuqapheleke okufakayo ngabe izinto ozibukelayo ema-movie kuma-TV indaba yonke lento abantu abazama ukuthi bathole ulwazi ngayo nawo amafoni konke lokhu ofocusa kona ikona lokho kuzolokhu kuza nje kuwena ukubone noma ubukela mhlambe i-content ethize la ku TikTok vele kube yiyona ebuyayo lokho kubuye ama video afanayo ingoba ingqondo yakhe ihlezi isebenza ukukulandela lokho okukwi frequency owena okukwi frequency yakho. Be mindful ke izinto ozithumelayo noma ofocusa kuzona noma ufuna ukuthi umqondo wakho ofocus kuzona ngoba izona ezizobuya zizoba ireality yakho.